kaNoah. Babekwa yini emkhumbini kaNoah? Ngoba ngisho kahle ngathi sohlangana eGalile. Hayi, angizwani nabantu abangezwa mina. Hlala phansi, hlala phansi. Ngizoba maka absent mina. Ngicela ungitshele nalezi insizwa ezishunqayo la ngaphandle ukuthi ngithe ngicela basuke bayoshunqela le ngaseJordan ngoba ngibhizi ngiyasebenza la, ngizoba attenda mase ngiqedile. Ayi, abantu abangezwa. Mqumeni, bengisakwena. Kuthiwa emhlabeni ubulela umculo wamaskandi. Ngani? Ngoba emva kwakho wonke umuntu ocula umaskandi ufuna ukuculiswa kwakho. Ngisho izwi bayalimpintsha, izwi balimpintshe, balimpintshela ukuthi lisounde njengelikaMgqumeni. Ngisho izimpi ezilwiwayo laphana, uthi mawusubhekisisa kahle ubone ukuthi akubangwa, ayikho into ebangwayo lana. Kubangwa nje ukuthi ubani owumgqumeni kangcono kunomunye. Nanokuthini, ngesikhathi kusacula ubaba umfazi omnyama lapha ngemumva, noba phuza ushukela, oba omfikiseni Magubane, owashela imhlophe nophuza ekhemesi, yayingekho lento ekuthiwa inkosi kaMaskandi. Ngayiqabuka ngawe mina usaphila lento yokuthi umculi ayibize ngenkosi kaMaskandi, bese eba nabalandeli bakhe abapersonal, bese ke kuthiwa uyinkosi ke kaMaskandi. So ngifuna ukunderstand, ngoba ngisho amagama abaziqamba wona, amagama athi awancike emagameni ojwayele ukuzibiza ngawo noma ojwayele ukuyihaya ngawo. Manje ngifuna ukunderstand ukuthi le style samgqumeni ekuthiwa istyle sikaMgqumeni, okwaziyo ukuzwa ukuthi le iCD kaMgqumeni, ongeke ke futhi abe khona omunye uMgqumeni, noma bayofika abanye abangcono kunami, kodwa akekho oyofana nami ngempela, ngoba nabanye abedlula akazange abebikho afana nabo. Ngiyajabula kakhulu ke ukubona. Nangu lokhuzana umjikijelo ephakamisa. Nawe wemjikijela, nawe futhi ungakasho lutho nje. Nawe uwomunye, angisho uyigida ngoma likaMgqumeni. Waphuma wozakhelo wakho umjondolo owaba impumelelo futhi, ngoba nawe igama lakho lisasele kahle futhi lapha ngemuva, lapha ezansi. So manje wena uMgqumeni wayibiza ngebhova likaDikadika, ngithi ibhova yinja, uDikadika umkhulu wakho. Wena uyibiza ngechalaha likaShafuza. Icalaha yinja, engicabanga ukuthi ushafuza umkhulu wakho. So wena le ndaba kodwa asikho lapho, lolu daba lasemhlabeni wena ulibona kanjani? Abantu emhlabeni, bafethu, abasoze befana. Lani ikhona sisuka khona nathi, hhayi ukuthi siqhamuke sesomjikijelo nje, sesidumile, siphathe imali noma kunjani nje, bekungenjalo. Angizinolwazi. Ubhuti uThulas nami wakusebenza yena, ngifuna ukutshela ngemlando wami, ningangiboni. Kancane nje, kancane kancane. Wesaba mfo kaMbixane, awu suka madoda, kwangena ezinkulu, avuthi ibhayi suka.